Ngiphe remote. Na remote remote lapha eceleni kwakho. Kangukuthi bengifika kuwe ngabe ngiyakubiza. Ngiphe remote ngizile konkwatisa itu. Thatha. Hamba. Ekamla mkarabo ubininyembe manyoni ngina thesis or futhi mina ngiphuma la eZondo eSnake Park futhi mina ngithanda ukudla. Ananto yaziyo qedi khabethe. Hayi mina bantu bekhona sengikhuluqinisa mina sengizivile mina ukarabo nje unenye imphelelo nje engazi ukuthi uphumaphi noma kunamafamily garage nje uphuma maseke yophaka kuphela akabulisa abantu abadala so nje mina nganokudla ntalala ngimenzeni nje cala ukuthi ngisize nje mina ngokarabo. Karabo wathi kuna sokheli wozokulanda. Sokheli kudla. Yazi sithi mkhoni namangcina wozokulanda. Okay, letha nakamanqami. Awuphambene ufuna ukuthi thina sikhokha amapeta iPhone lapha kamereni lakho. Adi sizozilandela nama udla. Ahlala kanjani ke ngale udla kilokho ubomile. Ngeke ngizoqothela kwami kudla. Ngeke ngisuke mina la empeteni. No because wamele bangifosa ukuthi ngiphume kamereni lami wabangiliza ukudla kamereni lami. La kurevile bayathana ukuthi ngenze into abayifuna and mina ngizwile. Angincenyi mina la. Ngakho imali yepension nabantu usibona kwami kudla futhi kani. Ucanga abancane. Ayincenyi mina. Hello, tshetshe bamala. Yebo, sejabula mbona ngakusiza ngani? Mina ngicela kodwa amaqhubeka i17, amabheka i10 namathuli thabe khokha i5. Okay, kuzoba 800 zobhatala ngekhadi noma ngecash. Ngibhatala ngekhadi. Okay, siyaza manje. Ya sharp. Yazi ukaba ngase sengithengile imphethe engaka. I'm sure lo mphethe basele kuyo khona manje imphethe we7. Nomuntu lo uwena 100 kg sakafika ku1000 kg and thina sezizwile nje ubhizi khiphana nemali khona sosithengela yona imphethe. Ayizena sakamdala sakazozibona ke manje. Wena kaba was sikhuluma nawe ngifuni. Ungathafuni. Waza wena nje uyisilima nje wena ngathi ulimi. Waza sikhuluma nawe nathanda ukuthi izinto enifuna la kule mina ngeke ngiyiza ngifuni. Okay, mawaza ke ukuthengela amagqunya ke i70 ke namakhekhe wase Cake Zone. Was hayi kakabli kuba nedama udlule kulo mnyango kuba nedama kunzima uvula umnyango ngisizeni hayi ngiyazikela yayi ukuhlezivile into yazi nje ukubona lapha empedeni wazi uma kakabo awufuni nje ukuthi samizise ngaphandle zithogishe manje shawa umoya nje khona ukuthi uliviwe kancane exercise mina awufuni mina nathanda ukuthi ngiyenze into enifunayo la kulezi uma kakabo uyathanda ukuba sidudlanga ngamaye uyathanda ukuba sidudlanga uyathanda ukuthi every time ugibela umphetho uphuka inyawo uyathanda ukuba uyiliability ntanami uyiliability uyazikhosta la kulo mndeni sesizwile usiqedile fridge usiqedela amakhabethi yonke into nje sesizwile uwe cela ukuthi ushintshe impela yakho tu hayi mina ngibare ngibe sidudla impela yami yonke ngingenaphi nina umzimama yithi lo futhi mina sengilambile futhi usalambile so nje untshela ukuthi wena namagqunya lawa i40 lama-stances i72 amakhokho i90 bangekho enough wena usalambile hayi bongekho enough ngisalambile maka wena kakaba cela ukuthi ushitshele uyazama kodwa wena ukudla healthy. Yeah, sometimes ngiyazama ukudla healthy like ngidla isaladi. Isaladi usuzu. Into yazi ichicken mina kakapha mama ngani ngikamela amatama. Wena mama ungena wona ukufaka impilo nami. Phuma endabeni zami. Ngiyangena ukuthi uvuze endabeni zami. Wena uqhunyiwe wena ngeke mina ukuthi ukambele South Africa manga. La samgcina uphuza amazi bonke 2017. Le ayifuni wena lesi sikhathi sama yithi uzosithola isikhathi sokuthi ukhulume izinto zakho yithi. Ngeke ngikhulume nami iqiniso. Ngeke ngikhulume iqiniso lami. Lesi sikhathi sama confessions ayithi uzosithola isikhathi secala ukuthi uphume kimi. Sina la ngisikhathele wakaqaba mina nophumzile everyday sengisinko bese the following day ayisakho. Uyakuthi sidwa ngana isinko. Ifridge yonke yaqeda uqeda nekhabethe bese uba nesibindi sokuqama manje ukuthi udla healthy. Lo nje unomona ube nenkinga nalelo sengibhala ukuba sidudla. Ngamameli nje mina sometimes ngiyazama amanzi ukuthi nje lo ufuna ukuthi ngidle into ayifunayo ngamameli. Unistima nje nawe seactive saka yi5 umthwalo. Ha.